Emakhosini ukumosheka komuntu wesifazane ngenxa yemithi. Umuntu wesifazane once angajwayela imithi, ugeza ngemithi for mhlawumbe i-cleansing yakhe, kumsulwa lo. Kubuye futhi imithi iyamsebenzela kakhulu. There will be time lapho imithi emzimbeni wakho uphelelwa amandla. Ingakho I always say we need both God and our ancestors' guidance, yes, guidance, because of now. Uma uzothola ukuthi umoya oyingcwele noma sithi umoya kaMdali mase kuyisikhathi sayo, so moshekile imithi. Like for example, umuthi obamba umuntu wesifazane for amadoda iyamosha ingezansi lakhe. Iyamosha completely. Uthole lo muntu wesifazane bahamba baye emfuleni, akusena solution manje. Asazi ukuthi kwamele ithungwe lento yakho ngoba solo uhlasela uyifaka izinto ngenxa yomuntu wesilisa. Umuntu wesifazane once angabamba umuthi uba uNkulunkulu ngisho na ku relationship nomshado wakhe. Yilapho ke kwamele babhaqwe ukuthi hayi yabona lo usebenzisa imithi ngoba bayamabhubezi emshadweni wabo. Ithi nanoma ngabe uyahlaselwa ngaloko afile disarmed abe yisilwani wese. Abakhona ukuface ireality abantu besifazana abasebenzisa umuthi ngoba bathembe umuthi. Uzibuze in a normal situation you will find ukuthi umfazi kubalekile ukuthi aphaphathe umshado wakhe i-relationship yakhe asoloku ayinisela ngamanzi ukuthi itshaleke ibe yinhle, kodwa namhlanje ayisayenzeki lento ngenxa yani yokuthi bathembe imithi. Now ufaka izinto ucabile laphansi into umuthi uhamba uphelelwa amandla, whereby isikhathi sokuthi you must need God now. uGod akakwazi ukusuka ezulwini azokuthunga la ingaphansi lakho, so limoshile livulekile ngaleso sikhathi uyakhala ke manje. Umuntu wesifazane makabamba umuthi uba inkosi too much, lokho ukuthi manje ugcine sekazondeka, uwaste ama-bullets ophiwe from uzalwa. Sinama-bullets, let's say maybe siphiwe ama-bullets ayi-50. Remember masojwayela umuthi ukuthi uyakusebenzela either or uzoba umthakathi ngoba uthembele emthini. Uyemsebenzini uphethe umuthi, ku relationship yakho uphethe umuthi. Umuthi once ungawujwayela umuntu wesifazane, baningi namhlanje abakhalelwa yingane zabo azisalawuleki ngenxa yemithi ngoba whatever that you are doing to a next person, you must know it will come back ngengane zakho. So ungazisoli ukuthi abantwana bakho kungani impilo zabo zimosheka nani, yilo muthi owusebenzisayo. Uyangizwa na? Please don't forget to like and subscribe, and okukhulu please commentani, and also please i-like ihambe igcwale njenge comment ama topics siyawacela, and also i-super thanks. Uma umuntu wesifazane yekela ukusolvelwa imithi ngoba uba dom, and ubuye futhi uzokhala uyi-one impilo ikhama maseyifika. Namhlanje kunesifo sabantu abadumba imisipha, i-depression, izinto ezinje, uyogcina ungasenamuntu laphambi kwakho ngoba uye wathemba umuthi kakhulu. So lama-bullet ayi-50 la engikhuluma ngawe esiphiwe wona masizalwa, lokhu uyawa-waste ngokulimaza abantu. Kuyofika isikhathi la uthi nanomuthi uyakhuleka akusazwakali, kwamele uzifele izono zakho. Please don't forget to like and subscribe.